phela bazalwane sikhonza uNkulunkulu sisemzimbeni. Yimzimba lena bazalwane, and it's our responsibility to take care of our bodies. Ukuze sithathe ibangana elide ohambeni uNkulunkulu. Thina kabanye asisebancane bazalwane, iminyaka seyiminingi. Uma ngabe sesihambile noNkulunkulu, iyeke leyo kuzalwa. Mina bazalwane sengishumayela iminyaka yama40 wami wasensimini kuluqo uhlangene. Ungayithathi kancane leyo nto. Ngishumayela bazalwane ingekho isound. Shumayela ngevoice, memeza nje ngayo. Manje nje sengivele ngisho kabili kathathu ithi ngikhathele. Ngingayiblame futhi, ngithi voice yami kwakunini umemeza. Simemezini saqala nini? Apostoli entabeni bafowethu kwi-dust yasematendeni, emakhazeni kubanda bazalwane, ekushiseni yonke lento ishaya emzimbeni owodwa. Ohambeni ke noNkulunkulu, because okunye ukukholwa, okunye ukuhamba naye. Okunye ke kuzokuvova nje kukodwa ukuhamba noNkulunkulu. Ukuvova nje kukhipha inkani, uhambo nje kuthiwa manje ke sewuhamba wena noNkulunkulu. Ayidlali lento bafethu, yagwinya amadoda kuthiwa yadla indoda lento ihamba noNkulunkulu. Kuthiwa iqala lento age of 65. Iqala ukuhamba noNkulunkulu. Yamgwinya inokliyandi yamqeda ngiyafinish. Kusho iBhayibheli lithi iBhayibheli akabange saba khona. Wena nje ukuthi phela ungazizwe ezinye izinto. Kuthiwa akabange saba khona kulento oqala ukuhamba noNkulunkulu, kuthiwa uEnoki akabange saba khona. Lolu uhambo bazalwane selwagwinya amadoda, lwawadla lwawaqeda. Uma abapostoli beluhamba lolu hambo walibona uPetru ukuthi ayingathi ayilula ke lesi ihamba manje. Leke siqalile kungathi ayikho lula. Wayesayibuza inkosi wathi njengoba ke sesidele yonke into salandela wena, sizosuzana ngale eluzwa ngoba uma sekuhambo luyakudla lugugisa amathambo. Uhambo noNkulunkulu, uhambo lukudla umqala njengenkabi ithwele ijoka. Uma sekuhamba kuyeke ebumnandini, kuyeke kuma excitement, kuyeke ngisho ohambeni naye bazalwane, ohambeni naye. Entwana vele uJesu akhuluma umhlolo athi umuntu efuna ukuzemva kwami akasidele. Uma nje umuntu efuna ukuzemva kwami akasidele. Ngoba ayikho into ukuhamba mfundisi ubuye uphile kulento asinayo impilo, kulento asikho, kulento sadliwa unkatho, kulento saqedwa asikho, kulento asinayo intando, kulento asinayo intando, kulento asina say kulento lena. Uthi uJeremiya malumququda athi ungiyenge ngayengeka Jehova, wangehlula ngoba wena wawunamandla kunami. Malungudla bazalwane, uhambo ngoba uhambo luyadlana. Uhambo lukudla kuze kube ngathi uphelelwa ingqondo. Ungahamba la eTradini zeTheku ungababona abantu bekubona uhamba nje ngathi uyayabuza, ingathi ulahlekelwe ucabanga, kanti udlule into lena bazalwane. Yafana nobungoma lobangempela. Yes, ngisho kunale yethu iyafana lento nobungoma lobangempela. Hayi lobungoma lobokuswenka lobefuna imfino eyibabaye entabeni. Yilento esingenile bazalwane, lento esingenile yasiqeda, siyaphela masifika kuyo. Manje kuthiwa sisemthandazweni, kethi umthandazo ufuna amandla amaningi kangaka, ngizowuthatha mina lawo mandla. Ngoba mina ngiphelile lapha entabeni ePhasikeni. Ngoba uma uNkulunkulu ehlala kubantu ngeorder yasezulwini,
ukhona umuntu ongizwile oyedwa mhlambe babili. Uma uNkulunkulu ehlala kubantu, ehlala ngeorder yasezulwini. Uyazi ukuthi wesisinondo lithi iBhayibheli uma kwenzeka leyo order ngokubhala kaPaul uthi umuntu ukuKristu akaseyena umuntu uyisidalwa. Kusho Paul ukuthi nje phela wena awulizwa kahle iBhayibheli nama ngazi nabakufundelayo bakufundela kanjani. Uthi umuntu makusuka umuntu eba kuKristu iorder yasezulwini. Uthi uma eke wafika kuKristu akuseyena umuntu loyo. Sekuyisidalwa. Sekuyisidalwa, sekuyenye into nje, sekuqhamuka okunye okungaziwa unina owakuzalayo, ongaziwa uyise, ongaziwa ama siblings abafowabo abayazi lento esebehleli nayo. Lento ukuthi kuhleliwe ibonakala nje inyembezi zehla. Akwaziwa ukuthi isikhali lento izulu lithi liduma phezulu kuyo, liduma eswini kuyo, lidumela kuyo. Lento imbani ithi khotha intaba kodwa kuyo ikhotha emzimbeni, libanikana kuyo emzimbeni. Ma imbani kuphenduka kube ishozi into edlalela umphezulu, umuntu usukile waba kuKristu. Sanibonani eThekwini, sanibonani bafowethu, sanibonani bazalwane, sanibonani. Haleluya. Cha bathandekayo, abadala bathi usisinokwethemba ngoba usisike ngize ngife njengoLindi weNtuli. Ngizoba usisi nje ngibe uMalindi kaNtuli, wayizoba yi-teenager yedwa abe u15 years ngoba yena wayenzeni. Ngizoba itshitshi until ngoba eGugaland angilubeki. Ngiyabadlulisa bayakhona. Ngibabuke ngitho ufuna ukuya khona ngadlula. Angilapho ngisenomthwalo, ngisenomsebenzi, usenokuthilo kufanele ngikwenze okuqondene noNkulunkulu. Ngiyazalwa kulelizwe lapha eShowe phezulu entabeni zaseNgudwini emakhaya. Ngizalwa emzini womntwana izinyane likaMpande, inkosi uMthonga. Inkosi uMthonga izala ubabamkhulu uMbayana ozala uMzikinya besezala mina. I'm a fourth generation of King Mpande kasenza ngakhona kaJama. Salwa nje emzini wamakhosi ngakusabisi kodwa. Sengiyazalwa futhi. Sengizalwa ke manje lolu zalo elithi iBhayibheli konke okuzelwe uNkulunkulu kuyalinqobizwe. Asengizalwa ke manje ngizalwa uNkulunkulu. Mangizalwa uNkulunkulu baxakeka ekhaya. Ngambe ngibachazela mpostoli umndeni nje obungaka. Ngambe ngibakungenela ngokwezindlu zakwaZulu. Ngoba phela ngisezukubonakala kweminye imicimbi yomndeni. Khona nezinyama engizukuzidla manje. Manje ngangihambe ngibachazela ngithi hayi bengizobika ukuthi sengisindisiwe. But manje lokho inganivele siyasonda. Hayi angisonti. Wenze njani manje? Ngisindisiwe, ngingenwe uNkulunkulu. Yini manje le nto ungenwe uNkulunkulu? Lokho ukwamukela uJesu. Hayi ke ntomba sozwa ngawo. Bese ngihlala la ekhaya uxoxa into za la ekhaya ngithule tutu. Ngelinye ilanga ekhaya lakithi elikhulu emzini wakithi entengweni imizi yakithi namagama. Ugogo wangibuza wathi manje njengoba usukholwa lento oyikholwayo awusaxoxi. Yiyo lento engenileyo le kwenza ukuthi awusakhulumi. Ngithi ukuthi gogo lezi zinto enikhulumayo angikwazi ukuyiphendula. Athi khuluma kwakho ke ngathi washo khona. Ngiyabona ke gogo ke ngizonixoxela.
bese ngiyalixoxa udaba likaNkulunkulu. Ngihamba nomntwana Nelisiwe owaba uthunjana kwaba kwethu ngaphakama umprofeti lona ulaba bakwethu wokugcina. Amen. Ngiyambonga ke uNkulunkulu ngoJesu. Asiyezwini likaNkulunkulu bazalwane bese siyathandaza ngoba nithe sizothandaza. Kuyangifikela nje uma ngihleli phansi kulento yomthandazo prophet. Wena wahlangana nami ngeinsuku ezimbi mfana. Nami ngiphethwe ulaka lwakho kwaliwa. Phetho ulaka lwakho kwaliwa nami ngithi mina Sathane ngeke ungiqede la ngizalwanga nandoda mina. Ngizalwanga nathwini lendoda mina ngazalwa ngedwa mina. Ma indoda ithi seliphelile uhambo lami ngizoqhubeka noNkulunkulu. Ngavele ke ngabhoka kakhulu ke manje sengihambe ngicinga laba abaliweyo laba abalimeleyo ngithi hey wena sukuma sambe uhambo luyaqhubeka. Amen. Ma ngithola ukuthi ngaliwe serious. Umnela ngiphuza amanzi khona lawo bese ngiwavulile nanka lawayana ayiwosunginika wakho uyabona ngaliwe serious wathi ngiphuze kancane ngifuna ukwedlula nje ubufakazi bami lo bazali yazi ukuthi thina sakholwa kahle kusakhona amathuba okufakaza nakuvalelana ukufakaza befundisi nakuvalelana ukufakaza emabandleni sasinethuba lokufakaza nje ngoJesu kwakuye ukuthi nje umuntu aqeda ukwamukela uJesu simthandazisa umthandazo kwamukela inkosi bese sithi awuphenduka ubheke ebandleni bese sithi bingelela abazalwane ubatshela ukuthi usiwamukela inkosi ususindisiwe kuzwe konke ongamadimoni kuze ukuthi wena usiwamukela uJesu. Ubufakazi obufushane bazalwane into lena ngaqala ngayithola kwadokotela ngiguliswa ukuthi indoda ihamba ingishiye ngedwa. Ngase ngiyagula ukuphatheka kabi kuyagulisa. Ngagula emzimbeni ngase ngihamba ngiyakadokotela mangifika kadokotela bafike bangitshela ukuthi angisekho ku medical aid. Hawu madodeli humusha leli selingikhiphe ku medical aid bengithi uyadlala lo muntu kanti lo muntu ungidilitha ngempela empilweni yakhe. Ngithi mina wena ngane ngine medical aid mina ithi ingane lutho mawukho nhlobo ingikhombisa iscreen ngithi okay ke mntanami ithi mako ufune ukukhokha ngithi anginayo imali yokukhokha bese ngiyaphuma ngomzimba ogulayo ngime eminyango ngithi mzimba wami ngicela ungithwale uzwile kuthiwa sisena i-medical aid ngicela ube right sihambe siye ekhaya bese ngiyahamba ngekhaya nginganaki njalo uyabona uma umuntu umthanda wena ucabanga ukuthi nawe bekuthanda serious nginganaki njalo ngiqhubeke nempilo ngithi hayi uphethwe nje ubusha uzobuye ngangibona omaphela behlalela into engekho bethi ena baganile bahlalela izingane zabo indoda yobuya nami ngicabanga ukuthi izobuya bese ngithi ngiyothatha ilicense mangifika lapha license department ingane imbuyi ithi ma angazi la ibongo zakho ziyangidida ngithi ibongo anginazi ibongo mina nesibongo mina esodwa ngaphuma ekhaya nganika isibongo yini manje lo isho kimi athi hayi ma ngicela ukuthi ukuyobheka bese ubuya ubheke noma eHome Affairs ubheke nje kodwa uma ayibheke istatus sakhe sengiyaqeda njalo ngizofundisa ngahamba ke bazalwane ngaya eJohannesburg Court umuzi useGoli la ngihlala khona ngaya eJohannesburg Court ngafike ngathi enganeni na ID yami ngisacela ungicinge mntanami bathena license angiyibheke istatus cela ungicinge ingane yathi yayisithi ngicela ma uye eroom 5 hayi vele kuduma ikhanda umuntu waliweyo ke ingqondo ithanda ungasebenzi kahle iroom 5 ingaphi mntanami kulezi indonga ngani hamba ngepassage hamba ngepassage ubheka left wakho uzombona uroom 5 ngifike room 5 ingane yami ngiphuma lapha bathena ngize kuwe ingane ithi okay ma ungahlala phansi bese ngihlaba ngencwadi enkulu decree of divorce
Wow. Usisengasayanga nokoyimela nokuyizwela nokuza ukuthi wenzeni sehlatshwa ngehehebe libi kangaka. Kodwa ke ngasuka lapho bazalwane ngehla ngaya eWashburn entshukumeni ngayoshumayela umyalezo owaba namandla owawuthi enathi ningamazanga nakholwa uye. Alibonga igama lika Jesu. Hambe nami uNkulunkulu kuyahambeka noNkulunkulu. Ngicela ukuma lapho. Sizofunda izwi laNkulunkulu singakafundi awuthi oh God malingu Jesu. Oh God manje wena njengoba ufuna ukufa nje ubulawa ukwaliwa iboyfriend. Wena njengoba ufuna ukufa nje ubulawa ukwaliwa indoda umuntu. Thina saliwa amadoda abafowethu sishade nawo ngiphume ekhaya ngabanjwa umntwana ngengalo kusekuseni. Wathi usuyahamba manje. Wena ufuna ukufa. Mina leyo ndoda leyo angingcwabanga ngisho ingcwaba ngishisa ifile ngithi ngizama ukuyingcwaba. Hamba nanangu sisinonto. Ngithi ngenza ukuba umuntu ngoba phela mina ngwakwaZulu. Ngithi ngenza ukuba umuntu ngithi hayibo ngangiganile kuleya muzi bafowethu kahleni le ndoda kuthiwa ifile angihambe ngoyingcwaba. Bafike bangixosha kuleya muzi bathi bulewe yimina. Bulewe yimina angayazi ngisho ukuthi ihlalaphi. Manje ukhaliswa indaba yiboyfriend. Hayi woza nganeno wena woza nganeno. Woza nganeno, woza nganeno. Bonke igama. Nangaphuma ephepheni ilanga bafowethu. Ilanga ngabhalwa kuyilanga laseNatali ngamagama amakhulu abomvu kuyipage lokuqala kwathiwa owasendlunkulu uxoshwe emncwabeni wendoda yakhe owakhishwa udade wabe endodeni mina lo. Yibongo zami ke lezo insizwe ibongo ithola ma kuliwa. Ithi mayisilwile yashaya enye iginqa phansi bisithola ibongo. Yibongo zami lezo nalo dadewethu nje ohlala ephatheka kahle njalo ngoba ngolokhu ngimkhotha ngoba uyena owafuna ungena ohambeni lwami. Kanti uhambo lwami noNkulunkulu yena wayigaxa entweni engahlangene naye. Thani oh God amalingu Jesu. Oh God sofunda izwi lenkosi bathandekayo ngihalelile mangihleli phansi ukuthi kulezi zinto ezivuswa uNkulunkulu sisinonto lezi zinto zebandla likaKristu lama movement nemthandazo sengathi thina sibadala singabizwa sizokhuluma into kaNkulunkulu hayi nje ukushumayela kodwa sizokhuluma into kaNkulunkulu. Ngihalela umpostoli ukusho ukuthi umthandazo akuwona umsindo ubudlelwane noNkulunkulu umoya ingcwele. Wrong lokho kwabuye kwafika kwangazi ukuthi kufuneka upha umsindo ma kungeyiwona umsindo ngathi akuyena uNkulunkulu. Kanti umthandazo irelationship ubudlelwano ingakho uma inkosi ifundisa umthandazo ifundisa ngenye indlela ithi mawuzothandaza ithi wongena endlini uvale ithi ubuse ukhuleka kuyihlo osezulwini. Manje na akikho lokhu uyabona nje mina noma ngihamba kulezi zinto zika social media angulaleli mina umthandazo ngoba umuntu akathandazi kimi. Mina nje mangifica umuntu othandazayo ngoba angazi nokuthi
uzirekhodelana umuntu othandazayo uzirekhodelani umuntu othandazayo hawu mpostoli ngicakwa abantu abaya necamera athi emthandazweni entabeni ahambe necamera ayozirekhoda akhale ebese posta kodwa ebethandaza kuNkulunkulu osekusithekeni izinto zethu bazalwane izinto zethu zaseyindaweni zokuyivalela noNkulunkulu uyikhipha kanjani khona abantu prophecy abaposta ifasting baposta bathi day 1 safika kokunye bazalwane uma sifike ekholweni satshelwa ukuthi akekho umuntu okufunekazi ukuthi usilile lithi iBhayibheli geza ubuso bakho ubugcobe ngamafutha ugcoba umlomo wakho ngamafutha ukuze kungabi nomuntu obonayo ukuthi wena usilile ngoba lithi iBhayibheli mawusubasisile abantu umvuzo walokho usutholile bakhona inabantu eThekwini abanye banyuka into abanye bangena emigedeni bese bedabukisa sebelele phansi kwemigede beshama selfie omthandazo yothandaza umthandazo awubazalwane kodwa ke vele nani niyabona ukuthi phela sikuphi la isikhona niyabona nani bafowethu ukuthi isikuphi akikho kodwa lokho esasize kukho mthandazo bazalwane akuyona leyo nto akuyona lento eyenziwa umthandazo ngahlala nobaba my spiritual father emishini ngintombazana mangingena ku fasting wayingazi ubaba ukuthi ngizilile wayengibona ngokushayeka abesezongibuza ukuthi sezingaki insuku ayengibona ngokushayeka bona ngumzimba ushayeka ngiloku ngiyamphekela ngilethi breakfast ngilethi lunch ngilethi dinner ngiyapheka ngenza imisebenzi yala ekhaya ngimeka sure ukuthi akaboni ukuthi mina ngisohambeni noNkulunkulu ma efika ngithi hayi baba luka 14 othi luka 14 kanti bekufanele sibe ngani hayi baba befuna sibe u21 hayi kahle buya lapho buya manje woza ngizokwenzela umuntu okudla waye engikhulisa lokho kwakungilekelela ngaqala understand ukuthi alifuni ngibhobokele kulento ufuna ngibhobokele kuyona abese ethi ungawahambi amahlane omthandazo ngingazi uyayidinga icovering ngoba uzocrossa ama desert uyohlangana nama giant alawumazwe akubulala kulula nokuthi ungaphenduka ube isangoma kulo lelizwe ngoba athi lawa amazwe asondelene athi there is a very thin line in between lamazwe ohamba kuwo manje ungawahambi wedwa noma ngingezukuzila ngazisa ukuze ngikhafe ukuze lezo iqhwaga mazikubuza zithola ukuthi ufihliwe asivule incwadi yamakhosi kulento omthandazo ngiyahalela abazalwane ngiyahalela ukuthi njengoba ngizofunda izwi ngihalela ngibona lapha yana kubhalwe ukuthi abona lapha to create an atmosphere and build an environment of prayer at the workplace. Kulento lemangabe ngiloko ngifunda ngifundile ngihleli lana phansi ngaloko ngifunda ngathi okay izwe lomthandazo leli lento ebizwe uNkulunkulu la ubize into yomthandazo so kuzofanele ukuthi singayenzi okunye angazi noma niyezwa yini angithi uNkulunkulu uyayiqamba izinto efuna ukuthi lakhiwe ibandla
siphendule zibe okunye, sifica ama-artisti, sihlatsheleliso, kodwa kuthiwa siyothandaza kuthiwe yi-6 to 6, kodwa kungathandazwa. Akuyona neyokushumayela le into. Umuntu enimbizayo umuntu ozoqondisa udaba lomthandazo bese niyathandaza. Laba abafuna ukhipha amangwevu okushumayela abaye kokunye kokushumayela. Manje ngihalela lana ukuthi ke sithathe imizuzwana ngakafundi sithandaze with understanding. Kuyaliwe ezweni bazalwane, and siya affecteka, sesi-affectekile. Petrol uyahlanya, usazokhuphuka, ukudla kuyakhuphuka. So i-advantage esingayithathe ukuthi masisendaweni yomthandazo, bakhona abantu abangizwayo ababili noma abathathu, ingelosi ezikhona eyiqondene nomthandazo. So asibeke ke indaba yokuthi naku kuliwa ezweni. Siyabona ukuthi ungathi kunyakaziswa into ye-Third World War ngendlela esibona ngayo. Manje lento iyas-affecta thina, izoshesha isiqede, asinayo imali abantu abasebenzi. Uma sikhushukelwa ukudla ezweni lethu, kuzokwenzakalani kule mizi engenabantu abasebenzayo? Kuzokwenzakalani kule mizi enabantu abaphila ngegrant ephelele ezandleni? Ukhona umuntu osengizwile? Ngicela mengenyawo, ngicela senze just a short prayer. Akubona ubude bawo bazalwane, akubona ubude bawo, kodwa asithathe i-advantage ye-atmosphere ukuthi ngoba we are in the place epreparelwe umthandazo, asivoice out kuNkulunkulu udaba lwempi enyakazisa the whole world. Singakwenza lokho? Cela sigebisa amakhanda sithandaze. Vula umlomo wakho la ukhona, say something about this situation. Tshela uNkulunkulu nakho sixakekile.
Oh ka malingu Jesu. Oh ka malingu Jesu. Singahlala phansi bathandekayo. Singene ezwini likaNkulunkulu. Uma ngithi Mpostoli laba baqala lama movement ngathi bangasibiza bathi sixoxeleni nje into kaNkulunkulu. Bangasifuni intshumayelo kodwa bafuna sixoxe into kaNkulunkulu. Bese siyabaxoxela. Bengizothi Sisinondo laba abazalwana abaselekelelayo bonke laba abasebenzayo sibahlalise phansi sibaxoxele. Ama intercessors sibaxoxele ukuthi bangazibulali. Akukhona ukukhamuluka kodwa ubudlelwane. Bese besizoxoxela abazalwane laba ama worshipers ethu ukuthi kuhle ukureheza iorder leyo. Kodwa uma iconsi lamafutha lehla lehlele kulokuthe uzoqala bese kunika imic loyo kuzwakala ukuthi iconsi lamafutha lilana. Asiyeke zonke lezi sirihezile ingoma ngoba sifuna into ezokwehlisa amazolo asezulwini. Thina asifuni ukushintshana, asifuni ukuvibrate, asifuni lona ikhono. Sifuna thina usondeze kwimthombo yasezulwini. Manje uma lona umfundisi obambe kuqala imic ethe uyayibamba yamchitha into yasezulwini akangaphoqi ngoba ugagu. Uphephisa sithando sami. Akangaphoqi ngoba ugagu nevoice namandla ngoba ayihlali lapho lento kaNkulunkulu. Isebudlelwaneni. Ayihlali lapho futhi uma ethi uma Mwandla izwani ama senses enu kamoya awasebenze asebenze lento ezwa nalaba mabeni practice na batshela ukuthi ngiyaxolisa ngicela ukuyishintsha le ngoma. Ngeke phela uthi musushintsha ingoma bese ethi yena akasezukwazi ukuthi kanye nawe Nkosi yami kanye nawe Nkosi yami mangihambi mihla uzwakale zizwe lezi kamoya ukuthi amaphaphu ayavuleka. Lezi kamoya zizwe ukuthi hawu nanka amaphaphu evuleka bese ezwakala amaconsi. Hayi ukujwayela nina seningihluphe ngokujwayela. Hayi ukujwayela uyangizwa ngithi yeke ukujwayela ungawenzi umsindo. Uyazi ukuthi impostoli khona into yasezulwini engadilika la. Ingayivumi le njwayelo yokusukuma nimemeze. Iqede lesitulweni le eqedayo uzuthi ongqona ngathi ngehle esitulweni ngibe phansi on the floor. And umuntu ojwayela injwayelo yabantu abamemezayo beze bazomshaya bamnika high five akukho la. Kusebudlelwaneni laba abahlabelelayo iyafunwa into yasezulwini. Uyayifuna emthandazweni yakho ngesikhathi uwedwa ulokhu uyibamba uwedwa ingoma use endlini uthi usizwise lawo mandla abafundi bathenjiswa silifuna
usizwe angithi mina mpostoli ngoba sengimdala ngondifundisele ngesinye isikhathi into yogcobo isukilele kuyivoice yakho ingafuni baphakame laba ngesinye isikhathi into yokuzoqaqa ama-destiny abantu isukilele kuyivoice yalo ogcotshiweyo uma lo ogcotshiwe noma ngathi usholo phansi kodwa uthola ukuthi lento ayisho iqaqa amafindo lento ayisho alibonga igama likaJesu ayifuni khona ukumemeza ahambe ngepace yakhe wena umlalele musukuyithatha ngamandla linda ukuthi lenzani izwi lawo kodwa bafowethu kodwa bazalwane linda ukuthi njengoba nali selinyathela phakathi kwabantu linyathela kanjani lifuna ukwenzani yoni experience ezosibulala yekeni experience funani yena haleluya yazi lento iyahamba bazalwane iyahamba lento yaphila lento sikuyona mayihamba lapha kwamakhanda abantu ihanjiswa umuntu onke umuntu wasezulwini ahlale la kuyivoice yakho mpostoli engafuni ukuthi uthi usizwise lawo mandla bafundi bathenjiswa ikhona ivoice kodwa omonithayo akafuni ihlabalase ayifuni umsindo silifuze le loba andla laqala lo umuntu avela amukela ideliverance ehleli lapha phansi amukela ideliverance omunye amukela ihealing lapha yana omunye kuvula umnyango ebivaliwe umuntu kaNkuluNkulu labamba imic abeka indlebe ngasezulwini efuna ukuzwa ukuthi amazulu athini amazulu awubazalwane it's okay bengithi besiyokwenza leyo nto ngoba kufuneka limate limatisi sifuna wena nkulunkulu siphila ensukwini ezimbi insuku zigcwele umdlalo ifashini mnandi ngakubona eMaritzburg bekwenza baginqika phansi nalapha kufuneka baginqike kanti into ayikho lapho dlelwano uma futhi uzwa ukuthi ingathi konke engekho right hoxa kahle hayi enkonzweni ngizobe ngikhona ma kodwa ngicela ungabikho worship team ngicela ungasebenzi yini hayi ma ngisenemthandazo yami nje noNkulunkulu nje na uyabona akonakele mawami ngiyamthanda uNkulunkulu kodwa ngiyacela ma ngoba nawe uyadinga ukuphuza nawe nje uyadinga ukuhlala phansi uphuziswe uyayidinga leyo nto hlala phansi hlala neskill hlala nevoice hlala nogcobo hlala phansi uthi ngisafuna ukukhongozela einganeni zakwethu ngisafuna ukukhongozela ngoba nami ngiyadinga ukumatiswa ungaze usibulale uyiqhuntsule ukhamuluke kanti ayikho into ungayibulali nani izwani futhi akungabi umthetho wamaMede namaPerez befundisa ukuthi worship akabi umthetho wamaMede namaPerez bayeke uthi Phumlani madam amsuku umthathe imic uthi Phumlani uyibambe nje udonse yonke inkonzo
uyidonsa inkosi behleli phansi bavume behlela lapha phansi uthi luba zilujulile bamangala thathu baba uthi uthando luka baba lubanzi lumnandi insuku zonke bayeke baphumuze naw bangenele emthandazweni ubathandazela vula incwadi yamakhosi vula incwadi yamakhosi okuqala sahluko samashumi 21 Makhosi okuqala chapter 21 First Kings chapter 21 ukhona umuntu ongangifundela bazalwane ongangifundela uverse 1 to 4 uzobuye eqe afundela amavesi engizowasho ungakamconfuse angifundela uverse 1 to 4 khona umuntu ongafunda manini ngixoxele bazalwane ukufunda iBhayibheli kunesibusiso funda ngicela ungifundele uverse 11 12 13 ngifundela uverse 14 Izwi lakho leli uNkulunkulu ongcwele sisebenze ngalo emini egameni lika Jesu amen Lolu daba bathandekayo siyalwazi bengingafunda amavesi amaningi kodwa ngoba ngifuna ukuthatha lengxenye umoya ingcwele ayibekile enhlizweni yami bese ke sesiya emthandazweni udaba lwesivini sika Naboti ukuba benizosheshe nizwe bengizothatha isikhathi esifushane kakhulu ngoba bengizothi mpostoli isivini sethu sakhe endaweni embi bengobe ngiqedile kumuntu onezindlebe mangithi nje indawo esikuyo isivini sethu kodwa ke ilezi zinto esithe uqina
lezi zinto ethe uqina ngithi uyezwa. Isivini sakhe kabi, sakhe emngceleni ngasemzini wenkosi. Ithi ke inkosi yalelizwe isivini, ngisho nje angazi ukuthi uyangizwa yini ngoba ngithi mina yalelizwe, ngisho yalelizwe. Ngicela indaba mazikhulunywa ungalokhu uyithathu uzisa le uzilethelana. Ngithe isivini sakhe kanjani bazalwane? Sakhe sisemngceleni, siyahaleleka, sibanga inzondo. Indawo esikuyo siyahaleleka, sibanga inzondo. Laba esiseduze kwabo mabesibona kuyabacasula ukuthi esakho. Sesingahamba sisinonto. Thu sisinonto asambu se right. Ngicela uphinde ungifundele uverse 1. Ngicela ningilalelele bazalwane. Ngicela ningilalelele nje iBhayibheli. Shala phansi thandwa sami. Wathi uma elokhe ephuma esibona akangaba right ukuthi isivini esikaNabhothi asedluleke bazalwane. Mhlambe sobe sihlangane kwenye indawo. Bese ethi kuNabhothi ngidayisela isivini sakho. Ungambheka lo seduze wakho uthi kuye ungasidayisi. Cela umthinde. Ungasidayisi. Ngidayisele isivini sakho sibe yesami. Ngizosenza kube isivande sami semfilo. Ngokunika esihle kunaso. Yini indaba uma kanti wena unesihle? Bakhona yini abantu eThekwini? Yini kanti ufune sami? Kanti wena unase sihle ukunalesi. Ngidayisela isivini sakho. Ngizokunika mina esihle ukunesakho. Ufune sami kodwa wena unesihle. Sengathi lento umoya ingcwele anganenza nizwe emazweni onke umoya ingcwele akhuluma kuwo ezweni lenu likamoya. Kuwo wonke amazwe lelizwi eluwela kuwo emazweni kamoya enza ukuthi nizwe ukuze uma uphuma la ungayikusidahisi. Uthi noma ke uma singeze ukushintshana ngazo ngunike esingcono. Tshela lo seduze kwakho uthi isivini sakho singcono. Ngicela umxoxe nje sihambe nje sihambe kancane nje. Ngicela umtshela ukuthi unesivini esihalelwa amakhosi. Awumoya ingcwele. AwuNkulunkulu. Ngicela umtshela uthi lesivini sakho singcono. Uyayizwa inletho sithando sami? Iyezwakala sinjani? Singcono. Noma nawe usibuka ngamehlo asidelelayo. Kodwa isivini onaso. Mfundisi kezwakala. Sinjani? No. Bese ethi uAhabi ma ungeze ukungishintshisela ngikunike sami ngingasithenga ngemali. Hayi lesivini bafowethu. Hayi bafowethu. Hayi impostoli. Hayi impostoli lesivini singcono. Lesivini impostoli senza indoda ingalala ebusuku ifuna kube yesayo.
uthi masingashintshani ngeyivini awubafowethu hayi mina Nkosi yami ngicela ukuhamba ngibuyele eKapa ngathunywa mina ngathunywa eCape Town thani wena kulomuntu ohleli naye lesisivini isona esinqobo bese cabanga uthi hayi ngifuna ukuhamba nawe ngifuna uthi kulo umhlobo wakho uthi ungashintshisani ngaso uthi ahabi ngisithi ngisithenge cela ungifundele ivesi into ke nje ke ngoba nina nisebancane nohamba noyishumayela le ethi siseduze Nkosi enye message leyo anohamba noshumayela nje le message ethi lesi sivini siseduze nakwami funda kodwa kushumayela nje kuphuke ngalena nje ethi awumongcwele ithini lento ethi seduze nendlu yami funda sisi naye inkinga ukuthi lo muntu uthi unesivini esihle ukunesakho hayibo funda sisi ngikunike isivini esihle kunesakho kunesaso esifundeni sakho qhubeka uma ukuhle beseni akho ithi ngikhipha imali ngiyakunika isiliva libe yithelo yakho yesivini funda ivesi elilandelayo hayi bafowethu singathandaza yini sami ngoba hayi ngenxa yami ma uyizwile introduction yami ithi asisekho thina uPaul uthi asiphileli asekho thina uthi asaphili thina kwafu uKristu uyaphela impilo ngathi siphilela yena uthi thina ninginike okunye okuya awuthe ingane check lo haleluya kunjani la ku right ngilungiselani lo mic nogcobo lo mic asenqabi ngenxa yethu asenqabi ngenxa yethu uthi angeke ngikwazi ngenxa kaJehova njoba wena uvela ushwashwathe nje njoba uvela ushwashwathe nje wena ugcina uthi yena kusesontweni lami ukuthi ngivele esontweni lami thina esontweni ukuthi ena ngena isonto leli ene lapha naka kababundlovu manje lapha esingena khona akuvumelekile ngoba ngikhuluma nje uvele wasmayile umpostoli nje ngesonto edlule bungathi uyangibona ngase ngacabanga mina ukuthi ena mhlawumbe inkosi yami kusithi ubaba ungibonile ngoba nje akuvumelekile ngempela esontweni uzenza indlela okukhuluma ngayo ukuthi isikhathane eginsa sokugijinyiswa isigebengu kwamashu angeke ngikwazi ukusidayisa ngenxa kaSimakade angikwazi ukuthengisa ngefa lobaba ngeke ngilidayise yifa leli tshela lo muntu ohleli naye uthi yifa leli cela umtshela ukuthi yifa lento ayidayiswa ngeke ngikwazi ukulidayisa
Awu bafundisi, sebephumile abafowenu bayolidayisa, balidayise ezangomeni, balidayise kwabathwalisayo, balidayise inyangeni. Awungasho yini emini uthi ngeke ngikwazi ukudayisa ngalo? Yifa ngenxa kaSimakade. Sakhonza nabantu baphuza utshwala kanjani ngoba ifa leli ngiyobathola inabantu emini abathangiye ethaveni ngenxa kaSimakade. Ngeke ngikwazi ukudayisa ngefa loba, ngeke ngilidayise. Sendizwile bathandekayo, khona yini umuntu othi ngeke ngikwazi umsebenzi awukho eSouth Africa? Mawuzowuthola umsebenzi is either uyabribe ngemali noma udayisa ngomzimba wakho. Kodwa ukhona yini umuntu othi ngamane ngife ngilambile ngeke ngikwazi ukudayisa ngefa lobaba ngenxa kaSimakade? Ukhona yini umuntu othi ngiyohlala nayo ama-position kwenyukwa ngokuzingcolisa, kwenyukwa ngokudayisa ngefa ukuze uthole a better position? Kodwa ukhona yini umuntu ongathi kodwa mina ngeke ngikwazi? Nginiyeke bazalwane, uyabuya uhambe ucasukile ngoba nalento yakho nje ukuthi nobudlelwane nabo bonke abantu inenkinga. Wena uzwana na wonke umuntu, kodwa uthi uJesu nithi kimi ngize ukuletha ukuthula, kodwa ngithi kini cha akunjalo. Ngilethe ukwahlukana phakathi kukayise nendodana. Ngizokwahlukanisa indodakazi nonina, ngahlukanisa umalokazana noninazala wakhe. Into engilethi izembe leli bafowethu liyagawula, liyahlaba, liyahlukanisa. Wena ufuna ukuzwana, ufuna ukuba muhle kuwo wonke umuntu. Cabanga i-risk impostoli ethathwa uNabothi kwi-king. Wena nje wawuyothi hayi ayikho into engayenza, inkosi phela lo. Kodwa uNabothi utshela emehlweni uthi yifa lobaba leli. Obaba bangene sivumelwaneni noSimakade. Mina ngangikwazi ukulidayisa lelofa. Mina ngiyinzalo kaNkulunkulu. Njoba ngiyinzalo kaNkulunkulu ngeke ngidayise izinto kaNkulunkulu. Mina ngiyinzalo kaNkulunkulu ngeke ngigudluze ikhonkwane ezabekwa obaba. Mina ngiyinzalo kaNkulunkulu khona izinto engeke ngiyishintshe. Mina ngiyinzalo kaNkulunkulu, isangoma singene la ekhaya nama ngiyi kuso. Mina ngiyinzalo kaSimakade. Nginiyeke uthi ubuyele endlini, lithi iBhayibheli wangena embhedeni wakhe ecasukile. Wena nje awazi ucasule umuntu, awukaze nje ucasule umuntu, wena ujabulisa wonke umuntu. Lithi iBhayibheli wayehluneme. Uyakwazi ucasuka okuthiwa ukunama. Lithi wayehluneme, ehlinile, emubi, sengathi udla into ebabayo. Fika wangena endlini akangafuni ukudla, walala waflathela wabheka le enyanyile. Weza umkakhe wathi kwenze njani? Awudlile ngani? Yini le kucasuleka ngani namhlanje ezozikwenza ukuthi ungadli ukudla? Isemphendula athi uNabothi unqabe nesivini sakhe athi pho yini inkinga yakho? Akuyona inkinga lonto. Mina ngizomenza ukuthi uNabothi asikhiphe isivini. Ngoba isakho. Khuleka. Phakudla mnika ukudla wadla. Hamba uyofunda iBhayibheli. Wadla ukudla wathi dlana ukudla ulale. Ngesikhathi abe edla ukudla umkakhe wayikhanda icebo lokuthi sosithola kanjani ungaphumuli. Izwe lobumnyama aliphumulile ngawe. Bangaka abantu abezwile
abeka abantu abayinkinga abafundisi njengabazalwane, they are too relaxed. Bayalala bahone. Bayahlokoloza izwe lobumnyama, babuye balale barelaxe. Ulala kanjani izitha zakho ingalele? Ulala kanjani uhlokoloze izwe lobumnyama? Bayalala baphumule. Uthi lo nkosikazi ngizoyilungisa lento. Ngizoyenza njani? Bese khanda iplan. Ma ekhanda iplan, ukhanda iplan ezothi uNabothi mumbi ufanele ukubulawa. Ayikhandele plani iphumelele, amthatha amadoda ambeke la uNabothi, kuthiwa kokungamadoda amabi. Wena uyalala kanti izitha zakho ayilele zisonga amasu ukuthi sizoqeda. Mangabe uphunyukile la ungacabanga ukuthi sekuqediwe. Mawuphunyukile la ukwazi ukuthi ihlomile kusasa, yikho lokho kuyaliwa, musukuphumula. Lithi iBhayibheli bamgqoba ngamatshe uNabothi bambulala. But nansi into engithandayo sisinondo, thanda ukuthi uNabothi akadayisanga ngesivini, wasifela. Sizwile? Akadayisanga ngaso, wasenze njani? Mana awuzo wafa ngenxa yaso. Ukufa kukaNabothi akafelanga ethaveni, akafelanga, akafanga ekude noNkulunkulu. Anikakezwa, wafela phezu kwesivumelwano. Umuntu ofuna ukungibulala akeze azongibulala. Ngiyafa la, ngifela ifa lobaba. Wayenalo ithuba lokuthi uma beqala bemgungela ukumkhanda ngamatshe athi ningangibulali bafowethu, angikwazi ukufela lento, ngiyasidedela. Hambani noyitshela inkosi, anizwa abazalwane, hambani noyitshela inkosi ukuthi sengesayo. Wabuza ukuthi ngikhandelwani, kuhlala itshe lokuqala. Bathi ungabe nesivini, athi ngiyanqaba futhi. Oh sanibonani bathandekayo, yini ngulawelani ngena umkhonto, athi akuzomunye agwaze, ngeke ngisidedele yifa lobaba. Ngizofela la, balala phezu kwesivumelwano. Samkhanda lezinunu zinenhliziyo ezimbi, sambulala, sathumela umyalezo kumka-Ahabi ukuthi uNabothi usefile. Watshela indoda yakhe ukuthi usefile lo muntu abeyinkinga endleleni yakho, sithathe isivini kube sakho. Ayibafowethu, lithi iBhayibheli wehla uSimakade. Wayoxoxela umprofeti, wathi kumprofeti, uzwile yini ukuthi uNabothi ufile? Umprofeti, ngizwile ukuthi ufe ngenxa yesivini. Manje ngenxa yalokho ngiyoyiqeda indlu ka-Ahabi, ngihlasela isimpi ke manje ngiyoqeda yonke into endlini ka-Ahabi, kuyafiwa akuyokusala muntu. Uma uNkulunkulu eqala engena kwi-action enyakaza, ngoba lalelani bazalwane, cela ungayishumayeli lento, ngicela ukuyixoxa. Abanye abantu bakhashelwa uNkulunkulu ekusihlupheni ukuze ezokhipha ijudgment. Khona abanye abantu ababekwa wuye uThixo ubamba. Abacuphe nje ababekela lokho bathi jeqe ethi lo ngizomthola. Ngizomthola. Makufanele amthole, kufanele amthumele kuwe. Umcuphile
alukho ngawe udaba. Alukho ngawe udaba. Indaba wena usuku ungazi ukuthi kwenziwani. Anothi madoda wasifundisa uNkulunkulu chess umudlalo. Usifundise nje nathi chess ukuthi ngoba manje usudlala chess wenzani ama move akho uNkulunkulu wenzani ngoba ayikho into ezoze empilweni yakho ivela kuSathane. Wena ungosivumelwano noNkulunkulu yonke into ezayivela kuNkulunkulu noma ingayimbi kangakanani kusho uJobe. Uthi uJobe hayi bafethu ngeke nina nilinda ukuthi samukele into ezinhle. Ngeke samukele into ezinhle zodwa. Sokwamukela nezimbi sivela kuye uNkulunkulu. Kodwa ezinye uzenza ngoba edlala umlabalaba kukhona inkunzi afuna ukuyikhipha esibayeni. Ukuthi wena into ongayazi yithina manje okugenda kulomdlalo. Awubheke uyeza umpostoli ithi amatshe okugenda okudlala igame yithina kulomdlalo. Manje wena usuku ungazi ukuthi njoba eliphosa elinqekela phezulu kwenziwani kanti udaba lungalo okufuneka athole ijudgment. Khona umuntu ozwile uma uNkulunkulu izitha zakho ma ifuna ukuyifaka buka ukuthi uNkulunkulu wenzani. Yabona uNkulunkulu buka udaba labantwana bakwaIsrayeli ake uyabona uma efuna ukubaqeda siliyeke buka udaba likaSamson. Ama moves asezulwini cabanga uSamson ngoba yinungu kaNkulunkulu kufuneka alahlekelwe amehlo akhe. Kufuneka alahlekelwe amehlo. Niyangizwa lapha ithando sami ngenxa yeKingdom. And kufanele ayeke lento yamehlo afune ukuthi imibuso le elwayo ifuna ukwenzani. Lithi iBhayibheli ekufeni kwakhe wafa nabaningi ukunalaba ababulala esenamehlo. Ngoba alukho ngoSamson udaba mina ngiyanibona senanamathela kuSamsoni nilwe naye nilwe nentombazana uthi anilwa nilwi. Lento ayikho ngoDelilah. Lento ayikho nangoSamsoni. Lento ingoNkulunkulu ofuna ukuqeda amaFilisti. Uzowabamba phi amaFilisti? Uzowabamba kuwe awezi. AmaFilisti uyowathola phi uSimakade? Fanele athole umuntu ongowakhe. Ma esemtholile enziwa isilima kuthiwa namhlanje njoba sijabule sicelebrate ukuthi sesanqoba kangakanani akulandwe uSamson azodansa ke manje adansele ukuthi sijabule thina. Awaqoqa uNkulunkulu amakhosi onke amaFilisti 5 of them awafake phansi kweroof eyodwa. Alande ikhulu amameya namakhansela alande induna alande wonke umuntu alande sonke isizwe abalayishe lapha yana bahlale babukele besho. Sukuma Samson athi ngisondeze insikeni emingazo indlu umsondeze. Awu mayibamba lento kaManoa into uNkulunkulu wenza ukuthi bangaboni ukuthi inwele ihlumile ekhanda. Alibonga igama likaJesu. Mayibamba igaxele isho ngeingalo engaka igaxele futhi ngesikhathi impostoli epractice into yamandla ejele babengamboni ukuthi inwele ihlumile amandla abuyile. Ma ipractice lento kaManoa yayidova iboshwa ivele idofi ihambe phezu kwaso mabekhala behlawula bethi hayi wena uyangilimaza athi angiboni.
abakati beyiboshwa bathi imxoleleni lesi siboshwe singabone emehlweni ubengakuboni kodwa mengangiboni usengazangilimaza kabuhlungu kangaka kanti itestamandla lento ukuthi yiyo inlento engizwayo ngoba ngiyizwa lento ukuthi ngathi buyile alibonga igama likaJesu mayijikjeleka ndodeni yahlula nayo mayehlula nayo indoda ibheka phezulu ihlewula ithi wenze njani mina ngibone emehlweni bengaboni ukuthi kunomuntu lana kanti testamandla hlumile inwele bafocus emehlweni kanti udaba lwalungekho emehlweni udaba lwaluseyinweleni bananga ukuthi awekho amehlo kanti sezikhona inwele awuphinde apostle kwakumele bagade inwele hayi amehlo ngoba olikaSamson lwalungekho emehlweni lwaluseyinweleni bona bagada amehlo bathi ngoba amehlo siwakhiphile amehlo ayenani ayingenalutho amehlo kaSamson isivumelwane sobunazari bukaSamson siseyinweleni noma amehlo engabuyanga kodwa makuyinwele yizo ezesivumelwano ayikho inkinga alibonga igama likaJesu noma ngiyobaqatha sengiphumputha kulungile uyazi uNkulunkulu wamkhipha uIsrayeli babephuma benqamula ihlane kushawa igubhu okhehle gume ezulwini udlala lezinto zidlalwa ngamandla ukuthi nali ibandla likaSimakade liphumile ezweni laseGibhithe uNkulunkulu athi angikho right mina angikho right cabanga ukuthi uyadlala yini umfo kaJesu methandaza uchapter 35 ethi lwana Simakade nabalwa nami ethi laba bangiphela umgodi abangene kuwo athi ngelosi kaSimakade ayibadudule sanibonana eThekwini akuhlalwa la sisempini lana sithandwa sami athi uSimakade angikho lezi sishabule siyahlabelela lezi sihlabelela ingoma sikaMiriam uyayihola uhola ngogubhu bethu ugubhu uyahlabelela uthi kuzohlatshele lwakho namhlaba ngcwele sebele Jerusalem bayoha lali sabetiga tunyi simfa nale Jerusalem misha kanti Simakade akekho right Simakade akekho right buka ke uma edlala imlabalaba ngesikhathi legenge yakhe iphuma uthi uNkulunkulu abacela ukudla kwabaseGibhithe bangene endlini bahamba becela ukudla abaseGibhithe bakhipha ukudla uyazi lithini iBhayibheli mfundisi lithi uJehova wabaphundla abaseGibhithe ngalobo busuku bakhipha bengaboni emehlweni awukakezwa bekhuthuzwa izingelosi zabangenela ingelosi zabakhuthuza zabayisemabhenki zabashayisa ophini bakhipha igolide bakhipha isiliva baya kuma investment bakhipha kuma investment baya inqolobaneni lize lithi iBhayibheli impostoli baphuma bethwala inhlama exoviwe le eyayisixoviwe bayikhipha nayo babanikeza basala sala bengenalutho mase besele bengenalutho angazi noma uyezwa yini kuseyiyo njalo imovie yasezulwini kwathi iqwebu yabuya ingqondo
malo erealize ukuthi uNkulunkulu wami nakho kungenampuphu la endlini ngizowenza njani. Umemeza umakhelwane uthi hayibo wentombi awunanele impuphu kumnyama la endlini uthi akunalutho mina ngikhiphe ngase ngakhipha idombolo ebengilipheka izolo ngalinika laba abantu abahambileyo. Uthi hayibo Nkosi yami phoso kwenze njani awuna impahla wena ezikhona sidayise ke uthi mina nginalutho iwardrobe empty. Uthi hayi asiye kwi-jewelry bathi i-jewelry ihambe nalaba abantu yonke bathatha yonke into asinalutho. Kumenyeza omunye uthi hayibo niphekile yini siphekeni kwenze njani ngani amaHebheru anizwa njalo amaHebheru enzeni ahambe nakho ko. Ngiyangasekugcineni ukhona umuntu ozwayo kanti kusadlalwa imovie. uNkulunkulu ufuna basale bacasuke bese bemlandela uIsrayeli ukuze abaqede kahle ngoba manje ubethi baqeda ngomnyama baqeda ngeinsensana baqeda balokhu basasela uthi no laba bantu laba ngesizulu sithi umuntu umholelo ophathi ithi ngibaholelo ophathi la ngiyofike ngibaqothe ngenza umlando. Now recently bathi bathole amasondo einqola ubonile bawatholile amasondo insalela zeinqola bafutha kanishayela uNkulunkulu wethu izandla. Hayi bafutha shayelana uNkulunkulu wethu izandla. Akuyona inganekwane shayelana uSimakade izandla. Hallelujah. Yay! Isesizwakala isililo. Number 1 ayisekho iqili. Ngekho umuntu ozosebenza la. Hayibo. Iqila ihambe zonke. Iqila ihambe zonke. Nokudla futhi akukho. Bese asuku uFaro. Asuku ukuthi akasele nalutho. Bese ihlomisa kanti uSimakade ngoba uNkulunkulu uyozenza ilimi izitha zakho kanti uSimakade babalandela kanti uNkulunkulu umaleli likaSimakade liqeda nje ukuthi chaphasha ngaphesheya kolwandle awalibonga igama lenkosi kuthiwa nampa abaseGibhithe besilandela bisiphenduka lebahola ilibheku ulwandle ingalibuyisi ngoba yiye belivulile induku isayiphethe ingalibuyisi ulwandle anizwa abazalwane lo mulwandle emehlweni abaseGibhithe makungena ogcina ebuthweni emuva abonakala inqola iphenduka namagagasi senza nje siyoshona esasi wesihlabelela uMiriam wathi hash nenkweli yalo ukuphonse wolwandle wathi peneza usilondile osana kweliphezulu. Hayi nginiyeke bazalwane akasidayisanga isivini wafa ngenxa yaso. Uma uNkulunkulu enza lezi zinto zakhe prophet amemezela impi ezu Ahabu uthi we kuthi ukuthela uNkulunkulu lithi iBhayibheli uAhabu uhamba ugqoka ingubo zamasaka wayiginqa phansi ethi ngonile uNkulunkulu ngokubulala umuntu abengafanele ngibulale uNaphothi. Uyamazi ukuthi uNkulunkulu njani? Uyamazi uNkulunkulu elungile? Lithi iBhayibheli uNkulunkulu waya kumprofeti ofika wathi umbonile uAhabu ukuthi uphendukile. Wathi ngimbonile wathi ngeke ngisabehlisela lobubi kuye. Hayi bafowethu uNkulunkulu. Kodwa lalela ngoba wena njengamanje nje na ukakamazi uNkulunkulu ngikuxoxele. Nansi intembi. Uma mfundisi ngitshela abefundisi engibaphethe abafana bami ngithi bafana bayekeni abafazi babantu
uyasenyanya uNkulunkulu isono somuntu ophenya idwaba zomfazi womuntu. Ungahle isiqalekiso ungadibani naso, kodwa wo enzalweni yakho, ngoba ngeke iphunyuke inzalo yakho. Inzalo yakho iyolwinto engayazi, kanti wena waphenya idwaba zabafazi babantu. Thanini asithi amen noma kulukhuni. Lithi iBhayibheli wathi uNkulunkulu uphendukile ahabi. Ngeke ngibale lobubi phezu kwakhe. Wathi kodwa amadodana akhe ngeke aphunyuke. Sono sibi. Isono sibi. Isono umvuzo waso uma engabanjwanga lo uyobanjwa olandelayo. Uma engabanjwanga lo uyobanjwa olandelayo. Isono woqhelelana naso hayi ngenxa yakho wedwa nangenxa inzalo yakho. Mofuna kube kuhle kubazukulu bakho balekela ububi. Cela nibe ngenyawo bathandekayo. Ezinye izono nje ziyenzeka ucasheke futhi bangakubona abantu kulungile bazalwane, kodwa uyayithanda inweni ingane zakho. Uyabathanda inwena abazukulu bakho. Uthi uSimakade Sithinonto uthi nginjena mina uNkulunkulu. Chaza. Uthi nginjena mina uNkulunkulu. NgiuNkulunkulu onomhawu. uNkulunkulu onomhawu mina. Ngibambela ububi boyise kubantwana. Esizukulwaneni sesithathu nesesine sabangizondayo. Hayi ngenzondo azondwe ngayo yilo. Ngenzondo azondwa ngayo yiloya. Yingakho laba bemthandazo umpostoli kufanele nibe khona. Nizolungisa indaba zemindeni. Ngoba abanye lakini imindeni yabo yaxabana noNkulunkulu. Noma bezabalaza bezama akulungi ngoba kunama cases akuma heavenly court. Ufanele abapriest balikhulume lolo daba ngoba bona bayangena kuma heavenly court bayo addressa ama cases ama families ukuze udaba lwemndeni lulunge. Ngoba wena uphethe abantu la, kanti labantu baxatshaniswa noNkulunkulu. Lapha uthi uNkulunkulu uright up sephendukile, kodwa ngeke ngibadedela amadodana akhe. Uyayicabanga leyo nto? Asithandazeni. Asithandazeni. Lento yama generations iyathandazelwa abazalwane. Iyathandazelwa, iyalungiswa, iya-alignwa, iqondiswa kuthiwa lento igwegwile ayimile kahle. Ithi si-align ifamily, siqondise ukuze umndeni ube right. Ngicela uyibambe leyo nto masothandaza. Number 2. Cela sibuyele la. Ungadayisi. Kadayisi. Kefa. Washiwe lwawihlo. Uthi uPaul Timotheo. Uthi uyiphathe kahle lento. Ngoba lento ayibanga umzabalazo wakho. Uthi lento lapha kini yaba nje unyoko khulu. Abazalwane kusho iBhayibheli uthi unyoko khulu okwaba isalukwazi somthandazo wayibamba lento wayidlulisela kunyoko. Wena wenza ngalutho Timotheo, wena udla isibusiso somndeni. This is generation blessings. Athi ngoba ke usuyibambile ifikile, ngicela ukulonde kahle. Don't mess it up. The grace ephezulu kwakho, the favor upon your life
ibambe leyo nto uyilonde kahle. Londa kahle lokho okubekiweyo. Ungamane ungashumayeli kodwa ukulonde kahle. Kuthiwa akasashumayeli, usakholwa nje uyakholwa kanjani? Londolozile. Mayise kulondile uPaul. Uthi ngikulondile uPaul. Ngagcina ngiliqedile ibanga. Ungadayisi lento ephezulu kwempilo yakho. Yedlula igolide nesiliva. Wayingasangene impostoli lo muntu mayithi ngicebile eka